On Saturday, this Saturday, bafowethu sidlulelwe insizwa uDubula. Uyangcwatshwa this Saturday eintabeni zakaNongoma. Bafowethu all in numbers. Ngisanda kuyazi le ndoda mina cishe awukapheli nenyanga no half ngimazi, like ukumbona ke personal ngimmeet akukapheli inyanga ngimmeethile. I've met him once, so mangihlangana naye bekuyinsizwa nje ngiyibona ukuthi ihlakaniphile, clever. He was a teacher, bekafundisa. So njengoba ngike ngasho kwenye ye video yami ngathi let's not dictate, we are not dictators ukuthi ubulawe yilokho, ubulawe uzibani. No one knows. Ukufa komuntu uNkulunkulu waziyo, futhi sonke uNkulunkulu wazi ukuthi siyodlula kanjani emhlabeni. So lokho asikuthatheni sikufake emakhanda wethu ukuthi whoever does it, did it or whatever, maybe uNkulunkulu na indlela abeka ngayo ukuthi uDubula uyodlula kanje emhlabeni. Asingaloko esikhombana. Bafowethu asibekeni lokhu ekhanda ukuthi isifo somuntu siyahlonishwa. Akuyona into yokutrenda, akuyona into yani. Ake sisifundeni isintu sethu bakithi ukuthi ukufa komuntu kuyahlonishwa. Makuhlonishwa asihambi sihlekisa noma sihambi senze content ngakho, especially labantu abajoyine social media sebebadala. Mangithi umuntu ojoyine social media semdala, ngikhuluma ngomuntu ojoyine social media esena over 18 years, eseqala ethatha ikamera ibeke phambi kwakhe. You use social media wisely, ungakuyisi futhi isithunzi sakho. Ungabohamba wenza content ngokufa komuntu. Ukufa komuntu kuyahlonishwa, uinvolve even idlozi lakho. Kahle kahle usukudelela ngisho idlozi lakho, uyidelela wena, uzilethela amanzi amnyama kwawena. Ukufa komuntu ngiyakuphinda lokho kuyahlonishwa. Uma kushoniwe siyazotha sonke, sihlonipha amakhosi, sihlonipha abantu asebadlula emhlabeni. Siyakhombisa ukuthi dala kwakuthiwa makushoniwe emzini iradio ayidlali, nanoma umuntu ememeze ekhulumela phezulu kwakuthiwa ehlisa izwi. What more manje sesinabantu abangasenawo unembeza ababona yonke into i-content. It's not everything that is a content. Asicabangeleni abantu abahlele emakhandleni, asicabangeleni ingane ubaba wazo ezithi baba, abantu abathi baba omncane, abantu abathi baba omdala. Asicabangele nomakoti bakhe bathini, nanoma kuthiwa ebemumbi kanjani, nanoma kuthiwa ebemuhle kanjani. But at this time sikhuluma okuhle kodwa, sidlala ama-video obunsizwa akade ewenze mahle. Okubi makunjena kusakhulunywa, kukhulunywa yilabantu ababizwa ngeiphukuphuku, abahlebayo, abaziwa ngokuhleba, abayikhulumela emakhoneni. Yayenziwa kakhulu leyo nto omama, beyikhulumela emva kwesibaya le, noma beyikhulumela emfuleni mabeyokha amanzi, bethi kodwa bebaqedile abantu, maybe babulala. Mawukuthi beyinkabi loyo muntu, ngisho inkabi mayisidlule emhlabeni akushiyi ukuthi siyabonga hadlula. Kukhulunyelwa phansi at this time. Apha ama-video lithi iBhayibheli akukho nokukodwa yini engikwenzile okuhle emhlabeni. Nisho ukuthi uDubula akukho nokukodwa kwenzile emhlabeni okuhle. Asinimeleni iqiniso bafowethu, ake silimeleni iqiniso. Kukhona okukodwa, kukhona okubili, kukhona okuthathu, kukhona oku5 okuhle akwenzile. Ebewuthisha efundisa izingane ziphasa esikolweni. Aphi lawo ma-video? Why bantu baka TikTok ningafuni nize niwathole? Nithi naba abantu abaphasile lensizwe bafundisile, bafundisa. Why niyohamba niyodonsela bantu bakithi abamnyama? Why nihambe niyodonsa ama-video amabi nicindezela umuntu wakithi omunye omnyama? Aniboni ngani ukuthi isintu niyasibulala? Asiyolikhuluma thina iqiniso, asinankinga.
asinankinga futhi emngcwabeni siyaya asinankinga ngoba umuntu makuthi besimazi umuntu wake wakhuluma kahle ngami ngizwile abanye bethi hayi ukhethelezi ubumthuma eyothuka abantu angisona isiphukuphuku mina wonke umuntu osondele eduze kwami umgibe manithi nyambuka umgibe khulumani iqiniso umgibe usabathuka abantu angiboni ushaya umuntu kuphela umgibe engayisebenzisa inhlamba because I sat down nomgibe ngathi mgibe icontent yakho uziye phambili bathuka abantu ngamthuka umuntu ngamthathi kancane ngendlela umgibe khulumani iqiniso angenaso leso sikhathi noma there is no time whereby uthuma umuntu uthamba uthuka umuntu ayikho leyo nto ayikho so noma kuthiwa either way uma kukuthi bezodlula ngale ndlela udubula ayikho into ethi singayishintsha ayikho into ethi ingashintsha umuntu uma ezodlula ngengozi akumelanga ni blame imoto umuntu uma ezodlula nami uNkulunkulu wami wazi ukuthi ngiyodlula ngane emhlabeni so nje leyo it is the fact it remains it doesn't shift ilapho into nje bafowethu kufanele siyifunde asifundeni ukuthi uTikTok falls under games uTikTok uyigame eya introducewa ama-China ngiphinde leyo TikTok was a game which was introduced by the Chinese behlangane nabelungu to come and destroy us as the Africans noma as abantu abamnyama. If you look at the Chinese, they've introduced TikTok. If you look at the white people, they've introduced the TikTok, but they are not there. They just advertise their businesses. Umbuzo uthi khulumani iqiniso bantu bakithi nake nambona yini umlungu ethuka omunye umlungu ku TikTok noma ku Instagram noma any Twitter khulumani iqiniso. If you say yes ngake ngambona umlungu em-attacker, send me 10 videos or 5 videos, different videos whereby umlungu ngene ku live athuka umlungu wakubo. Khulumani iqiniso ningisendele. It is the time whereby we need to understand the politics. See, understand the politics. Sibe neutral. Uyeke ukuthi ukhetheleze uMK, uyeke ukuthi wena uNC, wena uDA, wena uEFF, wena uATM, wena uIFP. Uyeke lokho. Let's understand ukuthi social media is here to kill, destroy us. Thina sazi ukuthi umuntu omdala, ubhuti omdala, ubaba omdala, umama omdala, uaunt omdala angeke angene ku social media. Uyayirespecta leyo nto. To be honest with you, phela social media kakhulu youth ungabona nje umuntu ona 40 years kuya le phezulu 40 years kuya le phezulu noma ungena ku social media sekumele ubambe istandard seminyaka yakho uyibambe nje uyiqinise ukuthi ngqi ukuthi istandard seminyaka yami sithi mina ngineminyaka emingaka ngikhulumani. What do I talk? I don't criticize people, I don't swear, I don't talk positive things. Kukhona umuntu ngelinye ilanga ongafika ukuthi uyekhehlele zaza avune ekhanda elikhulu ahamba athatha intamba ucommit suicide just because uyabona ukuthi ngeke ngizaphila phela kulomhlaba. Abantu mabekhuluma ezweni public ukuthi ngimumbi ngeke ngisaphila. Asifundeni lento bafowethu, sifundeni especially laba sebengene ku social media sebebadala. Umuntu okhule ku social media ungekho wafundiswa ungane yamakhelwane, wafundiswa umuntu uthi hayi uyayithatha bhuti lento uyibeke kanje, uyayithatha auntie ma uyayithatha lento uyibeke kanje bese uyakhuluma abantu bonke bayakubuka. Ethi mayise phambi kwecamera abe too excited. Let's not be too excited ngalento. This thing is here to destroy us. Try to start a business, then talk about your business when you are in front of the phone, of your phone. Ngiyanicela ngihlala ngisho lokho ngithi mina ngisho nalabo abakwipolitiki ayikho ipolitiki etithuka abantu. There is no such. Usukungayo yena usopolitiki mawusana usakwazi ukuthi wena mawunikwa ipodium you swearing people.
other politicians. You don't swear. You talk facts, valid points. Lokho nje sikuthathe bafowethu nabaningi benihlala into uzibani ipolitiki usopolitiki avebeka ebeka ngoba ethuka abantu. Don't create enemies in a political space. Ungabi nezitha. No. Ungazi create izitha. Even on social media, if you take your phone, create a brand yakho whereby people will respect you. You'll be able to walk without bodyguards because you know you are respecting. Abantu mawahlonipha bazokuhlonipha. Yabona njengamanje kushone uDubula. uDubula besimkhonzile. uDubula unabantu ade bemkhonzile. But wena unesibindi sokungena ku social media. One, ngena ku social media ukhomba abantu onesibindi. Igama lomuntu bafowethu ngahlala ngisho ngithi mina la ku Facebook ungalithinti igama lomuntu. Unesibindi sokungena ku social media ukhulume ngamagama abantu. Ngisho ifamily kaDubula ungathola ukuthi ayikabizi igama lomuntu ayikakhulumi igama lomuntu. But wena unesibindi just because uhleli kulowo mjondolo, uhleli kuleyo ndlo irentayo okweleta irent kwayimanje ongakayikhokhela irent. Ukuma areas ngerent unesibindi sokuthi uhleli kuleyo wifi oyikweletayo leyo wifi ebuyilahlekele network. Ukhulume ngegama lomuntu, uthuka umuntu, uthi wena wenzeka uyiphoyisa yini wena? Umseshi yini wena? Bafowethu, asihlonipheni asibuyeleni esintwini sethu. Singathatha abelungu sibafake ekhanda la kakhulu sebesingene la abelungu basivala ngisho amehlo asisaboni nokuthi siyabhayiza. Mina ngangcono ningizonde but ningizonde liqiniso. Singabhayiziswa ilento le social media, especially when it comes to ebunyangeni. Ngisola mina ngoba I introduced lento ezinyangeni. Mina ngafaka lento. Uma ngibona ngena ku TikTok ngipatrola ngithi ngithola umuntu ethi hey yazi ngiyahlola mina hey yazi umoya. Ubona ukuthi lo muntu he mama awusho uwakabani isibongo. Ubona ukuthi lo muntu uthatha ama chance lo. Thatha ama chance la. La sekubanje inkunzi straight emini straight abantu bayabanjwa straight. Bayabanjwa. And futhi nisazoyibanjwa inkunzi because uyayibona into legit ukuthi this is legit. This is la kuthatha ama chance la. Inyanga ngihlala ngisho futhi na ngithi inyanga it's not someone who talks about other people. Okhuluma ukuxoxa imisebenzi yabanye abantu. Ngambone eqale egxeka imisebenzi yabanye abantu. Engafocus kuleni yakhe. Akuyona inyanga lo muntu. He's trying to get a name. Amagama abanye abantu. Inyanga sticks to his lane. Noma kuthiwa wenza iphuthe elinjani sticks to his or her lane. Inyanga ke le. Uzochazela abantu. People are seeking for understanding about traditional herbs or spiritual things. Bafuna balambile, they are hungry for the knowledge. They want to know more about isintu. They are not here to sit balalele wena uthuka abanye abantu. Ubatshela ukuthi wena ungcono kanjani kunabanye abantu. They are not here for that. Abantu bafuna ukwazi isintu. So wena mawunyanga usazobhoreka uthi mawunganama client esikoleni sakho ungena uthuka ezinye inyanga la. No. I think you are in a wrong platform. And we are busy. One of those people njengamanje sibusy njengamanje. We are busy siyalwa kakhulu silwela ukuthi asibhalele emva ka TikTok ukuthi eSouth Africa even the president incwadi siyibhalile. Siyacela ukuthi uRamaphosa namanje ibhalile incwadi ihambile maybe to the president office ukuthi sicela nibheke lo TikTok. eSouth Africa la uvaleni uTikTok asiwudingi. Uvaleni ke la manje. uTikTok awuvalwe la South Africa. Because what I'm seeing baningi abantu abasazoshona. Baningi abashone ngaphambilini esingabazi. Baningi abasazolandela. This thing is here to ukuthi abantu bakithi siyobulala nasodwa. Siyobulala nasodwa because honestly how would you feel now ubona igama lakho lenziwa njengokhehlelezi last year? Everyone ufuna content uyabheka ukuthi ngiyenza njani. So uTikTok awusuke out
si right manje South Africa ayibuyele nje ku right nje inyanga kuyofanele ibuyele kulento eyibizwa ngokuthi isibunge gayi isibunge shisa isibunge abantu bayizwe noma kuthiwa ikuphi because abantu abasagayi umuthi wokuthi udonsa ama client asuka kude eze kuwena wena isibunge sakho esidonsayo kugcwala nje kwakho kugcwala ngo TikTok kugcwala ngo social media no abantu bagcine benza izinto ezirong just because of social media no isikhathi sokuthi bafowethu ubuyele ehlathini kuyofuna izilwane kuyofuna impande kuyofuna amathambo kuhlanganiswa into kushiswa into kukhulunyiswa into kukhulunyiswa into njengamanje umuntu uthi mayisephuze kahle utshwala aphuze kahle athatha ifoni yakhe angene ebusuku noma emini aqala athuka abantu you are creating enemies for yourself. You should be building up your brand. You should be building your name. Akulona igama olakha ngokuthuka abantu. Trust me, akulona igama. Umenzi uyakhohlwa, umenziwa akakhohlwa. Ngiphinde leyo, umenzi uyakhohlwa. Bathuka abantu udakiwe. Umenziwa akakhohlwa because it brings pain. Yahlala enhlizweni leyo nto. Ngeke ngempela serious, ngeke nalento ukuthi ni busy nikhuluma amagama abantu uzibani guys igama lomuntu liyabiza bengizo correcta nje leyo kaNongoma this Saturday Sears sizobeka uDubulo